Sibuyile futhi nanamuhla esitolo igedla.co.za. Ungasilandela ku Facebook igedla, usilandele ku TikTok igedla.co.za, usilandele na ku YouTube igedla. Sifundisa ngemithi, sifundisa ngesintu, sifundisa ngewasho, sifundisa ngako konke, siyalapha. Siyadayisa futhi imithi. Kodwa ke isitolo lesike ukuthi sidayise nje, siyadayisa la kakhulukazi. Inamba, ma-email khona konke la. Isitolo nje kuclear yonke into akhona ilula. Kodwa ke asize ke kuloku ke namuhla ke esithi sizokhuluma ngako. Namuhla sizokhuluma ngesichitho socansi. Isichitho osithola umulala nomuntu wakho. Njalo umulala nomuntu wakho unesikhathini, noma umuntu wakho nakakuthinta uvela isikhathini nje. Futhi uyesikhathini eside isikhathi insuku ezingajwayelekile. Umuntu wakho kusuke kukhona lapha azwana naye, umuntu wakho kusuke kukhona alale naye. Loyo wacupha umuntu wakho ukuthi umuntu wakho uma eza kuwa wena uvela isikhathini njalo. Usuka afaka isichitho kunini, usuka afuna ukunihlukanisa ukuthi umuntu wakho abheke yena phela. Isichitho lesisibi ngoba siyamosha. Sinenza nokuthi ningali enjoy ucansi. Na ungamlangeni azalile umuntu wakho, naye angakhona ukukuthola ngendlela akufuna ngayo. Ikakhulukazi kucushwa abantu besilisa. Bese ke yibona abalimaza abantu besimame. Nayi ikhombo yalesichitho lena. Nayi isase u300 kwamanje. Isichitho socansi. In less than 36 hours uyastopa ke isikhathini. Ningaphuma niye ku vacation nomuntu wakho ngendlela enifuna ngayo. Kuyaphela nje inse. Lana hlanganisa imithi emithathu. Hlanganisa imithi emithathu, ingxenye noma owodwa umuthi nje wakhona ufakiwe. Nathi ngizowusho nje umopho wasolwandle. Imithi emithathu le ayasiza in less than 36 hours uyastopa ke isikhathini. Ungaqhubeka ku-heavy sex nomuntu wakho ngendlela ejwayelekile nje. Kodwa uhlala wazi ukuthi umuntu wakho usuka kuchithele. Uhlala wazi ukuthi umuntu wakho usuka kuchithele. So nangabe unenkinga leyo uyidinga lekhombo le, ungangena la isitolo uyenze njengoba ngenza nje. Ufaka inamba zakho, ufaka email yakho, iprovince, idolobha, igama, isibongo, ungasifakela ke nePAXI code ukuze kuzoba lula ukuthi sikuthumelele. Kodwa nangabe iPAXI code unganalwazi layo, ungafaka inamba yakho. Sizofonela then usitshele ukuthi iphephe eseduze nawe ukuze sizokuthumelela le parcel. Na kukhona konke nje la, akukho okunzima. Uma ngabe uke wathenga online, kuyathengeka nje online. Sisebenzisa uPep kodwa ukudeliver. Na khona konke la, uma uqeda nazi inamba ezasebhenki esisebenzisayo. Uma uqeda usi-emailele i-order number yakho, uyifake lapha ku subject le order number le. Ungasi-emailela ku info@igedla.co.za okanye ungasi-emailela la ku july.nhlapho@gmail.com. Sizashayeka lesichitho nje, sizaphela nje, ikhombi yasebenza. Asibonge.